Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kubhungwe ngeyithinta elikaMthaniya. Kugxeke ukubulawa kwesaguga eMandeni. Kanti ziyaqhubeka zokuhlenga ekashukela. Nina bakambombo usho umnyama indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Kuningi okuseyizinselelo lokubhekana nalesifundazwe kanti ngokunjalo kuningi futhi nokuhle osokwenziwe ukusisa phambili. Lokhu kuvele ngenkathi ke kubhungwa emhlanganweni kahulumeni welikaMthaniya nezinhlaka ezahlukene okufaka phakathi ke omasipala, amakhosi, osomabhizinisi nabamabandla owaziwa ngeCabinet Dekgotla obubanjelwe ke eThekwini. Kulomhlangano kubhungwe ke ngeyithinta ke isifundazwe kusuka ekuthuthukisweni ke komnotho, ubugebengu, amathuba omsebenzi nokunye. Kulomhlangano wezinsuku ezimbili kubuyekezwe ibanga esilihanjiwe ukubhekana nezingqinamba ezibhekene nemiphakathi eyakhela isifundazwe iKwaZulu-Natal. La kuhlangana khona uhulumeni kanye zonke ama sectors akhona kuzobukwa uhambo zelihambiwe ukuphendula einselweni ebhena abantu baKwaZulu-Natal ikakhulukazi ezimemezelweni ezazenziwe noma izethembiso esazenziwe kwinkulumo ngesifundazwe besiphinda ke sihlela ukuthi siya kanjani ke phambili okugxile kakhulu udaba lokukhula komnotho namathuba omsebenzi noma ukuzama ukubuka indlela zokwakha amathuba omsebenzi nanenqala zinda nje iyonke enganze ukuthi umnotho wethu uthuthuke uye phambili sithuthukise zonke indawo noma kuthiwa isemakhaya noma kuthiwa isemalokishini. Udaba lwenhlekelele yamatele lube ngezinye zezihloko ezibeseqhulwini lwalomhlangano njengoba ke kuzanywa ukuqhanyuka namanye amaqhinga kwazise ukucotha kodaba lokufika kwemshanguzo. Usibona ngathi kuhamba kancane ukufika kwemshanguzo ngoba sasifuna ukuthi lolu daba lubekwe njengenhlekelelo kodwa kwakuthi imithetho ithi kufanele kube uhulumeni kazwelonke oqale ukwazi ukuthi uliclassify bese sikwazi ukulimemezela ke manje ke mase sikwenza lokho kwaukuthi bona bazoclassify kube izinhlekelelo kazwelonke ngoba nezinye ifundazwe ithintekile kodwa ke manje sibona ngazi ukuthi kuhamba kancane ukufika kwemshanguzo ingakho sokuxoxa ke sibuka ukuthi ikhona indlela na njengesifundazwe esingakwazi ukusifinyelele kwimshanguzo kalula kuyona. ICabinet Dekgotla umhlangano ophinde usetshenziswe njengomhlahlandlela kokuzogxilwa kukho uma ke undunankulu wesifundazwe esethula inkulumo ebhekiswe esifundazweni uhlanganisa ke izinhlaka ezahlukene kuphinde kwabhungwa ngebanga esilihanjiwe ngesitimela esizosuka eThekwini siya ke eGoli umengameli wakuleli asanda kukhuluma ngaso enkulumeni ebhekiswe esizweni. Lesi sitimela esobesuka la eThekwini siya eGoli esigijimayo udaba la khona sigcina lubhungwa kuzwelonke ukuthi kwenziwa ucwaningo ngaso kunanemali ebekiwe eceleni sinalaba abaprasa ke nalaba bakwa Transnet sinabo namhlanje lapha esixoxayo kodwa sibone ngazi ukuthi nabo kusafanele bebuyele emuva ukuze basineze impendulo ephelele ukuthi sesikuphi nalo daba kodwa liyaqhubeka lona kwaphela ukuthi sikwazi ukubuka sesikuphi sibuke ne plan of action yakhona ukuthi siyosibona nini ngamehlo sesigijima. Ezindabeni ze1KZN TV kube uNtombi khona Mvubu ngeseThekwini. Ikhokhasi yabesifazana kumasipala soMandeni enyakatho kwaZulu-Natal isigxeka kakhulu isigameko sokuhlaselwa ke kubulawa ngehluku ugogo nokuthula ngema oneminyaka ngama-74 endaweni yaseMacambini. Ilungu lalolu uhlaka lwekhokhasi yabesifazana eMandeni uZamile Mdletshe uthi babona ke imizamo yokuqwashisa umphakathi ngehlava sokuhlukunyezwa abesifazane iyizeleze uma ngabe ke igameko ezifana nalezi isalokhu ke ziqhubeka. Namuhla amalungu ekhokhasi abesifazane kumasipala waseMandeni ahambele kumndeni kagogo nokuthula mamkhwanazi ngema endaweni yaseNyathini esizweni saseMacambini eMandeni obulawe ngehluku ehlahlelwa ngocelemba umuntu ongaziwa ongena endlini imbelele kuzosa kube yisonto lomhlazi ngama-15 kuNhlolanja. Laba besifazane basigxeka kakhulu ke lesi sigameko njengoba ke sithuse abantu abaningi kule ndawo. Sishaqeke kakhulu futhi sizwele ubuhlungu abantu besifazane abahleli abamelwane besifazane lapha emkhandlweni waseMandeni because isigameko esihleke what9 isigameko esesiphindayo and isenza ukuthi ubone ukuthi nje abantu besifazane ngampela asiphephile under i situation esiphila ngaphansi kwa South Africa ngoba
abantu abawuthi abahlukumezekile la umuntu wesifazane ogenciwe kukhona nomuntu wesifazane bekade ekhona nje na 16 years obone yonke into but ke ngenxa ukuthi ke beyashesha umqondo wacasha obona ukuthi uyadinga ukuthi athole counseling. So ke siyayibophezela ukuthi sizowenza ngayo yonke indlela ukuthi mhlawumbe sixhumane nabo umthetho uqinisekisa ukuthi ugogo uyabuthola ubulungiswa kanye nomntwana nomndeni wonke. Imiphakathi eminingi ilokhu iqashise njalo ngalesihlava esibonakala ke sikhula isuku nosuku emphakathini. Laba bathi ke yizimkhankaso ikhona kodwa ke usamningi umsebenzi okusamele wenziwe ukuliswana nakho lokhu. Thina ke njenge-local state senza ngayo yonke indlela uqinisekisa usibona wonke ama-programs ama-awareness siyawenza. Sibona sengazi ukuthi vele abantu besilisa bayimisele nje ukuthi bafisa nje ukuthi baqede ngatheza abantu besifazane. Uma siseduze kwabo sizibona singaphephile but sizoqhubeka ke nama-programs esinawo nje uqinisekisa ukuthi siyakhuthaza ukuthi abantu besifazane babonakale njengabantu nabangabonakali njengento okufanele isetshenziswe ukuthi abantu babonakale ukuthi bona bakwazi kangakanani ukuthi bathathe umphefumulo wabantu o bahlukumeza abantu besifazane. So qinisekisa ukuthi bona wonke ama-programs kade vele sinawo kade sivele siwenza esibona sengazi ukuthi awenza umahluko ngoba kukho esingakwenzile njengamanje. Babeke sebenxusa uhulumeni ukuba ke alisukumele ngokusheshsha lolu daba. Siyafisa ukuthi sixhuse nohulumeni we-province nohulumeni we-national ukuthi usilekelele kulolu daba ngoba eMandeni kubonakala sengathi yona ndawo wonke umuntu obona sengazi ukuthi mekufanele abonakala ukuthi uyindoda engakanani lokho fanele akhiphele kumuntu wesifazane. Estabeni ze1KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngesemacambeni eMandeni. Uhlalo wenhlangano yabalimi bakamoba iSAFDA usiyabonga Madlala uthi amaphaphu phansi kubalimi kwamanje njengoba ingxoxo zokuhlenga inkampani yakwaHewlett iseqophelweni eliphezulu. Ekhuluma neziko lendaba uhlokohloko uphinde ke waveza ukuthi uma lezi ingxoxo zingaphumeleli bazokumisa nse ukusebenza kwesifundazwe KwaZulu-Natal ngombhikisho. Zisengaguquka izinto ngo-double-thinting inkampani ekhiqiza ushukela iThonga Hewlett njengoba usihlalo wenhlangano yabalimi bakamoba iSAFDA eveze ukuthi ke izingxoxo zokuyihlenga zisemazingeni aphezulu futhi ziyethembisa. Sithi ayehla amaphapha bephansi kuzoze kubonakala mase ukuthi ngempela zehlulekile ingxoxo okwamanje ingxoxo ziphezulu futhi ziphethwe emazingeni lawo kuyona thatha inqumo. Minister uTawu uphezulu kwaludaba ukuzwa kwethu nokusitshela kwakhe nje mathupha kanjalo laba Vision Group bathi abakaphumi kwinqumo zabo zokuthi bayirescue inkampani IDC ngokunjalo nayo yathembisa ngokunjalo. So ukuje ngquzulana izikhulu phezulu ngokubanga nje phela into yokuthi ke umnotho bawushera kanjani kodwa lonke nje siyabantu bakaZulu-Natal bengcela sehlisa imimoya yethu. Kuzokhomleka ukuthi le nkampani ekhiqiza ushukela yangena ohlelweni lokuhlengwa ngezimali ngemuva kwezinkinga ezithinta yona inkece ngonyaka u2022. Bekuphoqa ke laba abakuyibona bathi le business rescue abayifake ku liquidation ke manje kodwa bayibiza ngeprovisional ngoba ukuthi ifunded isekhona imali yokuqhubeka lokusebenza hayi ngoba ukuthi ingoba ingasekho imali yokusebenza. Inkinga yakho noyilo kokufinance kwayo going forward kusho ukuthi labalikazi abasha kufanele bakhiphe imali nomhulumeni abaxhasa noma ngazi ukuthi izothi bayilupha abaxoxayo. Kodwa okubalekile ukuthi inkampani yona isenayo imali yokusebenza. IDC is willing ukufaka imali ukuthi inkampani iphenduke ibe i-turn around. So akukona ukuthi ngoba imali zingekho kodwa kusho ukuthi nje kubangwa nje ubunikazi kwamanje ukuthi izogcina buka kanjani. Okungase kuvule lethuba ke ukuthi nabalimi bagcine benobunikazi njalo by the way ngoba uyalalela ukukhuluma kwakhona kangoba no Royal Chancellor ukuyena oJuJu Silo indlula bethu naye ingenelele kulolu daba ukuthi sekuyisikhathi mhlawumbe nathi sibe nobunikazi kulelo ukuze sikwazi ukuthi nakusivikele ngempela ngendlela efanelekile. Ukukhinyabezeka kwalemboni iqasha abantu ababalelwa ngaphezulu kwa-300,000 kungaba nomthelela omubi kuze ke kwenabele nakweminye imisebenzi njengoba iwumgogodla. Sizwile ukuthi it's a funded liquidation imisebenzi njoba we off crop i-maintenance yemill iyenziwa abasebenzi bakhokhelekile. So i-process ke silindelene ukuthi isheshe ilungiswe ngoba uma ngase kwenzeka ukuba kuthiwa ayilungiswa ukuthi isimo sibuyele esimeni senkampani ukuthi isebenze kungayi disaster enkulu ngoba singalahlekelwa amaplaza ethu angayeka ukutshala umoba kungafanele kube amadlelo and futhi nabasebenzi bethu bangalahlekelwa umoba nendawo lezi labantu abasebenzisana nabantu boplaza bomoba nabo imisebenzi yabo izophela namadolobha futhi azungezwe yindawo lezi enomoba nawo azokhahlamezeka ngalesimo. If the mill does not open, it's going to cripple us. We'll have no way to take our sugarcane. And can you imagine the amount of people that we employ in the sugar industry? We need those Thonga Hewlett mills to open.
Udaba lolu lwenkampani leyaka Hewlett sizoluxoxa namhlanje kuyicabinet sithola umbiko, kodwa siyazi nohulumeni kazwelonke uyangenelela ngoba hayi ukuthi iyavalwa njengamanje, kwaphela inkomba zikhomba ubuthakathaka obungase budala ukuthi zivaleke. Manje kufanele silwe sonke-ke sizame ukuthi kungenzeki lokho. Kuphinde kwaxwayiswa ngomthelelo omubi wokungena kwemikhiqizo efana nekashukela evela-ke kwamanye amazwe njengezona zinto eziyimbangela yalokhu, kanti kukhuthazwe abakuleli ukuba bathenge imikhiqizo ekhiqizwa khona lapha. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtomo khona Mvubu ngesethekwini. Kukhuthaza abafundi ukuba baqhubeke nokusebenza ngokuzikhandla uma ngabe sebedluleleke ezikhungweni zemfundo ephakeme ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi ohlelwe kuMasipala waseNquthu wokuklomelisa abafundi abenze kahle kumatikuletsheni ka-2025. Imeya lomasipala uLindo Kuhle Shabalala uncoma abafundi ngokuzinikela yize bephuma ezikoleni zasemakhaya. Imeya kaMasipala iNquthu uLindo Kuhle Shabalala ukhuthaza ukuba abafundi beqhubeke nokusebenza ngokuzimisela uma sebeye ezikhungweni zemfundo ephakeme. Bese kuba ibona ke abafundi sizobakhuthaza ukuthi bethi noma sebeyikhungweni zemfundo ephakeme bephinde beqhubeke basebenze ngokuyikhandla bakwazi ukuphumelela. Ebesibaphathele khona ke besibaphathele ama laptop ukuthi akwazi ukubasiza mase befikile ezikhungweni zemfundo ephakeme. Abanye bakwazi ukuhlomula ngama voucher azokwazi ukuthi abasize mase befike lapha ezikhungweni zemfundo ephakeme kunama vouchers sibanikeze wona bakwazi ukuthenga mhlawumbe izinto ezokwazi ukubasiza oma ayini nani. Uqhube ngokuthi nakuba kuyindawo yasemakhaya kodwa izinga lokuphumelela kwabafundi liyaphakama. Sithokozele kakhulu ukuthi ikwazile ukuthi izikole zethu noma indawo yethu yaseNquthu isebenze kangcono ithi ukuphumelela ukwedlula ama-percent abebewatholile ngonyaka ophelile u-2024 babekade bethola u-81% kodwa manje benze u-89%. Lokho kukhombisa ukuthi bayaqhubeka nje belokhu beyimisela ngomsebenzi. Futhi ke sisendaweni yasemakhaya kodwa ukusebenza kwezingane akukhombisi ukuthi sibuye emakhaya, bayinikela bayasebenza kakhulu abantwana. Futhi ke sibona futhi sithe ukukhuphuka even ngisho kwi-district yethu yaseMzinyathi. Angiphathi ke esifundazweni sakithi KwaZulu Natal ngoba isona esikwaqaqade zonke izifundazwe zo-11 kwathi KwaZulu Natal yenza kahle kakhulu. Kanti omunye wabafundi ithi imicimbi kanjena iyabagqugquzela ukuba beqhubeke nokuzimisela. Unyaka wami ka-matric u-2025 wawungekho lula, umama wafacea ama-financial problems, ngangakwazi ukuthi ngihlale ngaphakathi, but uNkulunkulu emkhulu wakwenza konke nokuthi ngangithandaza kakhulu kona ukungifikise la, nokuthi ngazi ukuthi ngifunani, nokuthi inyembezi kamama ngangafuni ukuthi ziwele phansi. So umcimbi kanje ungisize kakhulu, ngigqugquzelile nami since ngizoya kuma-higher institutions ukuthi kwamele ngiqhubeke ngifunde ngoba sengibhekiwe njengamanje, akumele ukuthi ngabe singatholakala eTradini sengenza into errong. Nami ngibuyela phansi kuthiwa usuke emnambisi uzofunda emakhaya nje ningene izenthole lutho, but ubaba Shabalala kwazile ukuthi asikwazi ukuthi asimeme sibe khona, and I'm very proud. Siyabonga kakhulu ngathi ukuthi ngaqhubeka kuye phambili. Kanti umhloli uncoma ukubambisana kwezinhlaka ezahlukene. Esikubonga kakhulu. Impumelelo angeke iqhamuke nje kumuntu esebenza ngayedwana. This is a joint commitment kuwo wonke ama-stakeholders, starting from as early as kubantwana bona qobo, ngoba ngaphandle kokuzimisela kwabo ngeke ukusebenza kube khona. Abazali babo bekhona beseduze, ama-structures within the communities. Sibonga kakhulu neqhaza lapho ama-traditional leaderships aplay i-role as a chief stakeholder ukuze create i-stability ngendlela eyisimanga. Othisha siswela imlomo yokubonga ngendlela esibona belekhi lifestyle ngenxa yokuzidedicate kakhulu ekusebenzeni. Bayazi ukuthi umntwana uyena umuntu oqala okufanele akwazi ukulekeleleka ekusebenzeni kwakhe kuze kuzotholakala iquality. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngiseNquthu. Asithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke zona ezihamba phambili namuhla. Kubhungwe ngeyithinta elikaMthaniya. Kugxeke ukubulawa kwesaguga eMandeni. Kanti ziyaqhubeka zokuhlenga ekashukela.
Uhlalo wenhlangano yezithuthi zabafundi inhlabane Scholar Transport enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uBheki Zungu uthi bazoba senkingeni omalume abazoshayela bedla amanzi amponjwana njengoba behlele ukuthi kube nesifutho ukuqinisekisa ukuthi abaphuzile. Ekhuluma neziko lezindaba uGwabini ngenkathi ke kuqhubeka umkhuluko endaweni yaseMzingazi uveze ukuthi bayafisa ukuba uhulumeni abalekelele nabo babe nezimoto ezisesimeni zokuthutha abafundi. Ukwanda kwezingozi zezithuthi zabafundi emgwaqweni sekusukumise inhlangano yezithuthi zabafundi inhlabane Scholar Transport ukuba isingathe umkhuleko iphinde igqugquzele nokuziphatha kahle kubashayeli. Usihlalo walenhlangano uBheki Zungu uthi bazoshelwa amanzi abashayeli okanye omalume abazothalakala bephuze amanzi amponjwana. Sike sikubuka ukuthi noma ke phela umuntu usungenayo ishoyo ukuthi mhlasimpo uphuzile but sesikurepортile kwi-region yethu iKingcetshwayo region nakuhlokomela bathembisile ukuthi bazozama ukusitholela isifutho uhlokomela uyosebenza kakhulu ngesifutho ukuthi bemise abalokhojana abaqhubi bemoto bese bayabafuthisa sisemkhankasweni wayo leyo nto leyo isifutho ungathi sizoba khona impela njengoba sebalazweni ake ngisho njalo nathi siyafisa kakhulu ukuthi mhlasimpe uhulumeni ake ngibeke kanjalo ake sisize ekuthenini mhlambe imboni yethu as omalume ithuthuke mhlambe siyithole mhlambe sisezingeni elithe ukubangconywana kunaleli mhlasimbe ngeinsiza zokuthi ke ngoba kunomalume abangakhoni ngempela ukuthenga izimoto lezi ezidingakalayo siyafisa ukuthi mhlasimbe uhulumeni ake ngenelele lapho abafowethu laba abazamayo. iSantaco esifundeni iKingcetshwayo ithi yafisa ukuthi bagcine bonke abanikazi bezimoto zomalume babe nezimoto ezifanele ezingamakhumbi kuphele ngamaveni. Siyafisa kakhulu nathi lokwenzeka kodwa ke ngenxa yezinkulumo ezikhona ezihlelwayo ngezitifiketi zabo kuzohamba hambe baphele vele omalume abasebenzisa amaveni sekuzoba nomalume vele abasebenza amakhumbi kakhulu vele sigcina kulapho ukuthi bonke omalume ngoba sebengene phansi kohlaka la transport kufanele basebenzise imoto ezisemthethweni okungamakhumbi namabhasi kuze bakazi ukulayisha kahle izingane zesikole. Sikhona inhlelo ezikhona zikaSantaco ukuthi uqeqeshwe omalume nalaba abashayelela imoto engama-Uber seqaliwe njengamanje kuyaqeqeshwa ababe mainstream kodwa abamatekisi shutho ukulandela vele kuzongena kubo omalume nabo baqeqeshwe futhi ngokushayela kwabo. Elinye lamalungu omphakathi uSharon Mdletshe uthi kumele abashayeli baqinisekise ukuthi basiphatha kahle izingane bangazilayishi ngokweqile. We are crying out to our drivers that they must please consider that this is precious cargo that they are carrying. It's our children. And the minute the parent takes a child and puts it in their hands, they must accept that child like their own and treat it well. Talk well to the child. Don't swear, or talk any old how to a child. The child is innocent. And putting too many kids in one car, it's like it's an accident waiting to happen. We need to make our children comfortable in cars. When they hire drivers to work for them, they should check their backgrounds. But what I've noticed that most of the drivers, they usually ingane zasekhaya yabona ubaba wabo othengele imoto. So I think that is why there's that problem of bad driving. Lo mkhuleko ubuhlanganisa izihlaka ezahlukene okuhlanganisa nabazali babantwana ehholo lomphakathi eMzingazi. Ezidabenzi KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMzingazi. Kutuswa ukusebenza ngokubambisana kothisha nabazali ukubamba iqhaza lokuthi abafundi benze kahle kumphumela kamatikuletsheni yonyaka ka2025. Lokhu kuvele ngesikhathi uMasipala waseMlalazi esho uhlonipha abafundi abenze kahle kumphumela yabe hotele Alu Lifestyle. uMasipala koMlalazi uphuma indawo yokuqala ngo92.13% ngaphansi kwesifunda keKingcetshwayo kwimphumela kamatikuletsheni yanyaka enye. uMasipala waseMlalazi uqomelisa abafundi kanye nezikole ezenze kahle kwimphumela kamatikuletsheni ka2025 nakuba iningi labafundi belingekho kulomcimbi ngenxa yesikhathi sebevele basezigungweni zemfundo ephakeme. Imikomelo yabo ibiyamukelwa abazali nothisha babo kodwa umfundi uphume kwindawo yokuqala kuloMasipala obefunda eBatshoza Secondary School uthi izifundo ebezenza ziqonde nomkhakha ayofundela ke-Vet University. Ngijabule kakhulu for achievement yami yanamhlanje bengenza ifundo okuyi business studies, history, tourism
ne-maths and the other 3 compulsory subjects including English, life orientation kanye nesiZulu. Omunye ke mhlambe ngakuthatha as underrated ukuthi mhlambe bengenza i-stream sa general, but i-stream sa general yona into engiyibone izongisa la ngiyakhona because sonke asidalele ukuthi sithathe i-stream sa physics. So ke mina ngithanda izinto ezongisa la ngifuna ukuthi ngiye khona. Umeka masipala umlalazi uQueen Xulu uthi ke baziseka ke isikole ngenhloso kuba abafundi benze kahle kwimphumela yabo. Uncome ukusebenza ngokubambisana kothisha nabazali esikoleni. Kuningi ke sikwenze ezikoleni siqala sibanakekele emsakazi nabalaleli ngesikhathi besaya ngoNovember sebeqala ama-exams siyabanakekela ukuthi sibalekelele ngokudla bese kuya ama-camps ngoba phela siyazi ukuthi abazali enakwesinye isikhathi abacoshi indawo. Kodwa ke inhloso yalolu suku namhlanje ukuthi sedlulisa uyibongela kubo kakhulukazi kothisha nakubo abahloli balapha eMlalazi umsebenzi abawenzile. Sibakhombisa futhi ukuthi njengoba bephuma unumber 1 nje kuyisifundazwe saKwaZulu Natal asikubukeli kancane lokho, sikubuka kuyinto enkulu kakhulukazi njengoMlalazi municipality. Lo ilungu leshamthetho sesifundazwe kwaZulu Natal Dr. Landile Biyela nobe isikhulumi sosuku uqhubuzela abafundi ukuba ke befake ke izicelo zokufunda nasezigungweni zokuqeqeshela amakhono. Abantu bengagcini ngokuthi uma bengathathwanga ema-university sekuphela kwempilo. Kunama TVET colleges offerisha ama skills ahlukahlukene. Kunemkhakha umuntu akwazi ukuphila ngayo, akhulisa umndeni, umuntu abe successful through ama skills lawo esakhula abantu bakithi bekuona. Ngabe ukhuluma ngomuntu owenza plumbing, ngabe ukhuluma ngomuntu owenza ugesi, ngabe ukhuluma ngomuntu ofaka ama tiles, ngabe ukhuluma ngecarpenter. Ama trade lawa umuntu asangakwazi ukuthi awafundele aphile futhi impilo ihambe kahle. So umuntu beligcizelela lelo phuzu kwinkulumo bengiyethula ngaphakathi ukuze naloyo ongawatholanga lama point amaningi amakhulu afuna ama university angacabanga ukuthi sekukuphela kwempilo. Umuntu usangakwazi ukuthi ayolungisa iskill sakhe. Umasipala uMlalazi uphinde wanikezela ngezincwadi zokushayela kumalungu omphakathi angama-56 njengesikhali sokuzibeka amathubeni angcono ukuthola umsebenzi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubinkosi Mthembu eShowe. Kunikelelwe kwisikole samabanga aphansi ngeinsiza ezolekelele kulungiseni ingqalasizinda yesikole engolweni ogwina seningizimu nelikaMthaniya. Ubonga inhlanhla nzama wembali the village uthi ke babhalela isitolo sakwaBoxer becela ukuthi ke kuxhaswe ngeinsiza kwisikole keMthinini primary endaweni yakoNadalane khona ezingolweni. Phakathi kwezinto abanikelelwe ke ngazo kubalwa kwamathanga amanzi, umfaniswano wesikole kanye nokunye okuningi. Kunikelelwe isikole samabanga aphansi ngezinsiza ezolekelele kulungiseni ingqalasizinda yesikole. Inhlangano engenzi inzuzo imbali the village babhalela isitolo sakwaBoxer becela ukuthi kuxhaswe ngezinsiza ezolekelela isikole eMthini primary esezingolweni kaNodalane. Phakathi kwezinto okunikelelwe ngazo kubalwa amathanga amanzi, umfaniswano wesikole nokunye. Sacela kuBoxer ukuthi asizele esinye sezikole zethu la kwi-village yethu naso esintule nje kakhulu ibizwa eMthini primary school. So uBoxer ngempela wasihlonipha weza wazosupporta usponsorishe ama-Jojo tanks wasipha nezinto zo-opend bokupenda nezinto zengadi nje amabhala nayo yonke into ezokwazi ukuthi eMthini school ikwazi ukwenza igarden yayo kahle. Baphinda futhi bapha izingane about 25 kids bawanikeza i-uniform and then baphinda futhi basipha ama sport kits so khona volleyball, isoccer, netball, which is great ngoba vele siyadinga ukuthi izingane zethu zibe active. Uthi ababuye bakwenze njengenhlangano ukuthi baphakele abantwana isidlo sasekuseni kathathu ngeviki uma beye esikoleni. What we do like 3 times a week on Mondays, Wednesdays and Fridays sipha izingane ezintule uthola ukuthi ingane yesikoleni ayidlanga lutho esiswini. So umbali the village ke siziphi breakfast. We have about 300 kids abadlulayo nje 3 times a week bathatha breakfast before baye esikoleni kuzona le ikole za kwi village ezihlukene. So it doesn't matter ukuthi umuntu uhlalaphi, it doesn't matter iwadi o kweliphi icala lenkosi aqhamuka kuyona. Ingane nje lambile esiswini yadlula embali the village ithole ibreakfast. Uyisikhulu esiphezulu isitolo sakwaBoxer uthi ngenxa yokuthi umphakathi uyabeseka kakhulu babone kungcono ukubuyisela emphakathini.
ngoba kuyingxenye ukuthi sikwazi ukuthi sibuyisele emphakathini osisupportayo, sibuyisele emphakathini lapho abantu bakhona bethenga ezitolo zethu. Uma kunesikole eduze kwaleyo ndawo, Boxer sesiyabona ukuthi cha asibambe iqhaza silekelele esikoleni njoba sifikile namhlanje sanikezela ngeinsiza zokusebenza engadini, saphinde futhi sabanikezela ngoJojo tank ngoba siyazi ukuthi la kule ndawo basibhalelile ukuthi banenkinga yamanzi, bayacela uJojo tank. Sase siyafaka isandla ke Boxer. Uthisha nhloko wakule sikole uthi bathokoze kakhulu ngalomnikelo. Sithokoze kakhulu ngokuthola umnikelo ovela kaBoxer. Ngicabanga ukuthi uzosilekelela kakhulu lo mnikelo ngenxa ukuthi izingane esinazo abazali abathatha intweni abazali abantulayo, so uBoxer usize kakhulu wanikela ngeuniform, waphinda futhi wanikela ngopende okuyizothuthukisa kakhulu ingqalasizinda yesikole ukuze isikole sethu naso sibe sezingeni. Ukupenda siyakudinga kakhulu, so basibonele ngokupenda. Number 2 basinikela ngetanki, of which akekho umuntu ongazi ukuthi amanzi ayi-basic yempilo, so ngaphandle kwamanzi kuba kuthatha kuba khona inkinga. Siney'ngane more than 946, which means more around 1,000. Can you imagine amanzi mangabe ngekho? So sizakala kakhulu. Lo mbiko benwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngikwanodalana ezingolweni. Asithi shelele futhi ezitolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kubhungwe ngeyithinta elikaMthaniya. Kugxeke ukubulawa kwesaguga eMandeni. Kanti ziyaqhubeka zokuhlenga ekashukela. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli ngu-16.06 kuyidola laseMelika libe ngu-21.70 kupondo waseBrithani, libe ngu-18.95 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ingu-$5,013.58 ounce, bese kuthi intengo yoilo ngahluziwe yona ibe ngu-$70.35 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wezikaMagebhula ezagebhula umhlaba kamasipala zawubhekisa phezulu Orlando Pirates Abdasalom Wadu ukholwa ukuthi ke kuningi okuhle kusazoqhamuka kumgadla osemncane waleli iqembu uyanele Mbuthuma. Umbuthuma kutholeke namathuba ke amabili amahle ngesikhathi ezimnyama zinqotshwe iMamelodi Sundowns ngamagoli amabili kwelilodwa emidlalweni obushubile weBetway Premiership izolo ebusuku. Esombeni ke sokuqala ibhola balithumeleke ngekhanda livinjwe ngunozinto Ronwen Williams, kwathi ngesombe sesibili kuyishoti lakhe elashaya epalini. Kanti kube nesandla ke kutheni ke Pirates ithole ke igoli elishaya nguPatrick Masonga hayi esiwombeni sesibili. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlelo kamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.